Ngifuna ukuchaza ukuthi mudla kancane, mudla kakhulu. You understand angithi logic. Esihamba nayo. You understand? Okay. So let's zenza ukhohlwa. That's abanye abantu abaphatheke kabi. Umuntu uyadla, baphatheke kabi. Umejabulile. Uphatheke kabi. Angadla, umuntu alokadlile. Uzama ukukhohlwa emotion emotional eaters. So you need to be careful. So ukuthola kaNkulunkulu ukuthola ngengisho ngaphandle kokuba ulungisiswe noNkulunkulu. You have to have a relationship noNkulunkulu. Ayikho. You must have a relationship noNkulunkulu. NgoJesu Kristu. Hayi ngokusonta. Hayi ngokusonta. Hayi ngokwenza umsebenzi emihle, hayi ngokuhlonipha, ngokwazana noJesu Kristu. Otherwise you have ufuna ukuthula endaweni ehlukile, uzokufuna nakubantu futhi. Uzobe disappointed kubantu ngoba ufuna into kuba banganayo, bangakwazi ukunikeza yona. Ubona ngathi bayakuphoxa, kanti into kumele kuyithola uNkulunkulu wena uzama ukuyi-outsource emntwini. You see the problem? Oh, you complete me. Kanti kumele so kunokuthula esikutholayo ngenxa yokwazana noNkulunkulu ngoJesu Kristu. Ngokusindiswa nje. There's a peace. Angazi abanye benifika kwazi ukuyakhumbula. There's a certain peace wabanayo mhlawumbe the day usindiswa. Khona ukuthula nje okwavele ngathi kuwe ngathi amanzi. You just had peace ongakwazi ukuchaza ukuthi ivelaphi. There's the peace that comes from knowing the Lord Jesus Christ. Nikhona. All right. Asiye lapha ku base Philip chapter 4.